Ngikhuluma ngoShembe kodwa. Ngikhuluma ngobuNazaretha. Uma ngithi ningabi abantu abaziwula, ngithi ningakhohliswa ngabantu. Isabelo sombuso kaJehova sivunwa ezimpandeni zosizi. Ikhona ingelosi ekhuluma kanjalo ithi Ruthe, Ruthe wekhethelo. Isabelo sombuso kaJehova sivunwa ezimpandeni zosizi. Naye lo Ruthe wakhethwa. Waphuma endlini yakwabo. Walandela isalukazi esinguninazala singasenabantwana. Wathi mntanami ungilandela uyaphi ngoba angisenakuzala sengimdala. Ngisho ngabe bengingazala leyo ngane bewungayilinda yini? Yanqaba le ntombazane yathi cha ngeke ngihlukane nawe. Usizi lwakho luzoba usizi lwami. Ungangincengi futhi ukuthi asehlukane ngoba ngeke ngikulalele. Lo nkulunkulu wakho ongenandoda ongenamyeni ngizomlandela yena impela. Nabantu labo bakini eh bosizi bazoba ngabakithi. Wayengahlushwe lutho lo ntombazane ezweni lakubo ngoba lo myeni wakhe wayehlangane nawo naye umndeni wakubo ubalekile umndeni wale ndoda yakhe xoshwa indlala bayokhosela ezweni lakwaMowabi baye sebefike sebehlangana naye khona. Isho njalo-ke ingelosi ithi isabelo sombuso kaJehova sivunwa ezimpandeni zosizi.